ke nami ngibe honest kuwena ngikutshela ukuthi kahle kahle ngize ngishintshe iroutine ukuthi ngithi manje ayishove kamaphumulo wayo. Bengiba nenkinga bhuti ukuthi mengilapha kaNxulu bengiba nenkinga ukuthi mengilele naye angimuzwa. Ile iqiniso elimsulwa lelo. Kodwa kanjani ngoba wena you just said uyawushaya umbhede. Yes, angifuni amanga previously bekwenza bekumnandi yonke into bemnandi. Kangokuba even esefike lapha ekhaya hayi kwaphindela lapha yakuloba mnandi kulento yazi. Le ngiyazi enjoyayo ngoba hayi shame. Hayi ukuba futhi abafowethu abafikanga ngabe nje hayi wema kwakusemnyango ungaphansi kwaphezulu ngoba hayi bandla shame akadeleki. Akadeleki nanku ufakazi. So sengisho ukuthi ke mina bhuti wami ngiyaxolisa ukuthi kuze kufike kuleso simo leso. So ke angazi ukuthi so menginaye lapha kubo bekuba khona lento ukuthi eneneke manje sekunento entsha eyenzakalayo. Ngimane ngiyithule mina lento ngithi hayi mhlawumbe izolungiseka lento kule nginika ithemba uyazi na umuntu omthanda uyabekezela noma ngabe yiphi situation. Ngile ngibekezele ndoda. Kodwa meke ngalala ngaphupha ahlamba akekho hayi ngizoyi-enjoya lento engizobe ngilele naye engayazi. Mina bengi-enjoy ucansi ngalendlela ukuthi menginayo yabo lo la engishaya ngalo kube ngathi ilona kodwa manje selimo nalento engisuke ngingayazi engisuke nginayo. So ngathi mina ake ngishintshe ke manje ngingamtsheli ukuthi why ngishintsha ngithi akiwe ekhaya ngoba ngifuna ukuthola kahle umnyombo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube kanje manje ngoba phela kwangenjeni yayibo lonto. Hayi nangempela ngayithola lento ukuthi hayi mesisekhaya hayi ziyakhala. Awu. So basically when you are saying mengabe ukumfowethu ngapha ucansi uyali-enjoya ungali-enjoy. Because usuke ngeke kuyenzeka kushiye endlini but wathola isithongwane kunalento evele ifike nje mfethu ingenze. Ayiyangenza bandla ayiyangenza. But mase solala nawo vesana ungamuzi. Manje nje ube ngathi uthinta ngathi. So lento mhlambe mengathiwa uyayikalekisa yenzeka isikhathi esingakanani? Ndoda yabona njengoba sesiqhube unyaka no 3 months naye. Kade sisandokuqala saqala mhlambe u7 months wawu right. Kwaqala kwashintsha wathi kuyoqamba kuyophela unyaka ndoda hayi yaqala. Kwashintsha kakhulu. Akusena manje ukutalabhayo usudalabhayo. Sengidalabhayo lento engingayazi manje hayi yanginikisa. But mengabe nini ukini ayikho. Ayikho ekhaya ndoda ayikho ayenzeki inhlobo. Kodwa nje naye futhi njengoba ke bafumana ke sibambe lapho. Usho lo ukuthi yena bafo sesithandane unyaka nenyanga eziwu3 ngaphezulu. U7 months lo yena uyaneliseka. Maye ngasaneliseki akasezi mina uzongitshela ukuthi no baba awusenzi kahle angithi ngindoda umfazi. Akasashi manje ukuthi baba hayi cha awusenzi kahle ekamereni. Ukuze nami ngazi mama izothula gcine sengiyakubo sengize ngithola ukushawa abafowabo ngazana. Yini yakhuluma nami? Mana baby. Yabona into uma uyitshela ukuthi hayi izophela lento hayi